Ngiyabingelela izihloko, ngibingelela bawumpostoli, ngibingelele umapostoli, ngibingelele umfundisi wethu, ngibingelela abefundisi ngoba kungenzeka bakhona bani. Ngibingelele omama, ngibingelele obaba, ngibingelele insizwa, ngibingelele intombi, usonto sikole, ngiyabingelela ogogo, ngiyabingelela umshayi wogubhu, ngiyabingelela egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Omela babuzulu, ngiyakholwa bamazi bonke abantu bakwazi ku-YouTube. Ongakangazi ithuba lakhe namhlanje uzomazi. Izihlobo zami ngithi angibonge nje kakhulu uNkulunkulu asigcinile unyaka usuka nazo zonke izinto ebezenzeka, ezinye ezinhle nezinhle, kodwa uNkulunkulu ube nathi usithwalile, nathi siwumndeni wakwaZulu wasigcina kwaze ngoba lesi sikhathi. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu ngakho lokho asenzele khona. Ngibonge kakhulu nomndeni omkhulu lona engikhonza nawo. Wona mndeni wami engithi uma ngihleli nawo ngezinhliziyo yami ithokoza kakhulu, imbonga uNkulunkulu ukuthi isikhathi esisuka kusona sihamba singabantu basezweni, siguquka sibe ngabantwana bakaNkulunkulu, yena usasilondile. Ngiyabonga uNkulunkulu ngalokho asenzele khona, nazo zonke izinto angenzele zona. Ngiyabonga uNkulunkulu. Okunye nje ngikubonga kakhulu ukuthi selokhu ngaqala ukuba umsebenzi umlungu, ngiyaqala ukuthola ithuba elifana naleli lokuthi amaholidi ngiwadlule ekhaya. Ngivame ukuthi ngibe semsebenzini, kodwa kulonyaka uNkulunkulu ungenzele isimanga. Ngiyabonga uNkulunkulu ngalokho angenzele khona, noma bekungelula-ke ngoba uma umuntu uhamba endleleni zikhona izinto ezikuphazamisayo, kodwa ngoba bengiphakamisa igama lakhe kukho konke okwenzekayo, bengingakhohlwa ukuthi uJesu Kristu inkosi. Yingakho kulesi sikhathi ngime la ngikwazi ukukhuluma nani. Ngiyabonga uNkulunkulu ngalokho. Engifisa ukuthi ngithi ukumqaphulela khona kancane nje, lapha kumaHubo 25 kunale ndatshana nje iy'ntombi ezilishumi, lezi ntombi ezayilinda umyeni, okwathi makushaya isikhathi sokuthi umyeni useyeza kumenyezwa, zavuka zathatha amafutha ey'bane zazo zayikhanyisa, kwasho ukuthi beziyisihlanu zibe nebhadi lokuthi amafutha amancane, kusho ukuthi azoshesha aphele. Eziyisihlanu kwasho ukuthi amafutha anele ukuthi umyeni bangamhlangabeza. Engikufisayo kakhulu ngithi singabantwana bakaNkulunkulu asibe nezintombi ezisihlanu ezazinamafutha enele. Singathi sesishunyayezwe kangaka, sesihambe kangaka ekukholweni, kodwa kutholakala ukuthi sifana nalezi eziyisihlanu ezinamafutha ashodayo. Thina wethu amafutha asiwagcwalise ukuze uma likhala icilongo
sitholakala ukuthi nathi sikulungele ukuhlwitha kanye nebandla. Inkosi yokusimlosisa uJesu Kristu inkosi.